inkosi yesizwe uDube Mzwakele Mdima ngala nje simhloniphe esangene bantwanyana lapha emuva sehlise nomsindo siyathokoza kakhulu siqhubekeni nohlelo ntombazane yami encane qinisekisa abanye abantwana abancane woza noma ungakhuluma gijima nje uze phambili igama lesibongo wenzalo uyaqinisekisa ukuthi lento yintsha igama lami ngufezela Bienmethu Jessica Xoxothi mina ngisebenza ekliniki ngisebenza ngani vele sizintombi ngithi nje ake siphathe kahle alukho kuthele bafaleni asiphathe kahle lali uyabona nje ukuthi akanayo inkinga yamanapukeni ubisi lwengane igama lesibongo sanibona igama lami nomthandazo Nene ngi-graduating from UT ngine-diploma in analytical chemistry currently ngenza internship eNyanza Light Metals guys ukuyiphatha kahle balekile imfundo kodwa ibaleka kakhulu isikhathi ahead umshado yokufika uzoba ibonus uzokufika ngendlela ukufika unezinto zakho uphelele yebo siyabonga gijima ungasathatha isikhathi eside khona uhlelo siyakuloka graduate yase-University of Zululand, ngi-graduate yase-University of KwaZulu-Natal, ngineminyaka ewu-30. Ngiwuthisha ngisebenza eChina. Isizigcine yasivulela i-COVID sakwazi ukubuya emakhaya nithi nje izintombi kuyenzeka. Nibambe kanjalo nje kwenye inkampani ngithi ngenza kwethu kuyahlaleka kuyahambeka endleleni ngihamba le ndlela nani ngizofika ngabonga kakhulu mama ngiwenza umkikizo njalo sanibonani igama ngu-Anele wabakhanyile ofundala ngithi nje idlodle nopapa ekhanda kamenzi kanti abamhlaba kawulalele lo muntu omemezayo sengathi uyadlala uthi fundela jamathithekile ingcitheko legala yakitamalandela unesifidi umthelesi futhi afunta kandaba yebo bathina baqoka funa betha kakusa kakosa
time.